Ake nje ngisike elijikayo kubantu bamaciko. Ngenze nje isibonelo ngoKevin Fraser. Angazi noma mhlambe abantu ke abathandi mhlambe bezinto ze-comedy abafana nami noma ningazilandeli kakhulu kodwa lokho engithanda ukukubona ngokwe-comedy ngiye ngikulandele kancane. Kodwa ke into engihluphayo noma engishisayo yabo lento le khona lento efuna ukungikhahlela esifubeni ithi khuluma lwazi khuluma. uKevin Fraser uma niyabuka ke inhloso yale video ukuthi ngixwayise nje noma mhlambe nginikeze uvo kubantu bamaciko ukuthi uyakwazi ukusebenzisa ulwazi olufihliwe isithibezo occult knowledge ukuze uzokwazi ukuthi into oyifisayo ihambe ngalendlela ofuna ukuthi ihambe ngayo. Sikubeke eceleni ukuthi uKevin Fraser uwumlungu nesithombe ngisifakile sama comedian abantu bakithi. Okuhle engikuthandayo ke ukuthi abantu abaningi bakithi bayathanda ukuthi bahlangane uma benza into. Kodwa okuyinkinga ngokwenza into neyiqoqo ukuthi ingqondo yakho ayihambiselani neyomunye mhlawumbe nomunye umbono okwenza ukuthi iningi lezinto ezenziwa amaciko ngokuhlangana zingabi impumelelo ezoba nomthelela ozwakalayo empilweni yomuntu njengokuthi mhlambe ngicomedian mhlamba amawela aseChesterville and into engiyifunayo nje ukuthi ngikwazi ukuphila ngetalent lami uNkulunkulu akanginikeza lona. Uma njalo uzodepend ekutheni uzokwenza i-event nabantu okusho ukuthi niya splitha imali nayo yonke ama logistics ahamba angene khona lapho okusho ukuthi wena awuzuzi ngalendlela obufisa ngayo. Ubuku Kevin Fraser kwelinye side umuntu ozimele ngayedwana isikhathi esiningi futhi uma enza amaciko lawa eindaweni zonke uye ayenze yedwa neteam yakhe. Okunye kufanele ukuthi nikwazi uKevin Fraser uyayazi occult knowledge. Iteam yakhe iyayazi occult information lolu lwazi olufihliwe olwenza ukuthi uma ubheke iadvert yakhe obviously usuyakwazi ukuthi ufuna ukuyothenga leli ticket ngoba sebedlale ngomqondo wakho ngokusebenzisa i-occult information noma isithibezo. Uma ubuka nje le poster kaKevin Fraser kukhona into even Saturn is a planet. It's izinto ezenzeka kumkhathilibe use-incorporateile already kwiposter yakhe into ehambisalana ne-occult information. Uma nje ubheka nje isithombe sakhe noma i-advert yakhe ye-Imagination World Tour iyakhombisa ukuthi nje lo muntu nje udila nje ne-occult information. It's either iteam yakhe kodwa naye even kuma video wakho mangabe umbuka uhlezi enokujabula nokuthokoza nokuba grateful ngoba ngokubonga ulethe izinto eziningi ezinhle empilweni yakho. Kodwa ke benge ngabuka amawela aseChesterville ngoba ngangibalandela labo bhuti ngibathanda ngempela. Kodwa manje angisafuni ngisho ukubalelela ngoba bahlezwe complain angisazi nokuthi ubani angisazi nokubahlukanisa but one of them every time ngiya understand ukuthi sine frustrations abantu abamnyama safunda sayezikoleni si under i-colonial system ne-system yemfundo iyasiqilaza ukuthi usufundile ungakwazi ukuthola umsebenzi. Yes kuhle uxwayisa abantu ngalokho kodwa akungabi ingqikithi yakho zonke insuku ukuthi wena uyacomplaina kunothise lokho okwenzakalayo kubi kodwa bonga even kukho konke lokho kubo okwenzakalayo bonga sebenzisa ulwazi le-occult. Ulwazi le-occult luqala ngokuthi wena uthi yini ulwazi le-occult ube nothando lokulifuna ulwazi ukul-understanda uzofike ku-symbology le ezokwazi ukuthi uma ufuna ukwenza into already engqondweni yakho usuyazi ukuthi you start with the end in mind. Uqala ngalokho ofisa ukuthi kwenzeke egcineni. Uyayimagina ihholo lelo libhukhile ligcwele abantu begcwele zonke izitulo zigcwele kodwa engikwaziyo ukuthi iningi lethu abantu abamnyama sisasilele ngemuva ezintweni ze-occult nokuyiyona ndlela ezokusiza ukuthi ukwazi ukuba nempumelelo kulelo ciko olinikeziwe umdali ukuthi ulisebenzise futhi mhlambe uphile ngalo la emhlabeni. Lokho ke nje aku-apply kumaciko kuphela, uku-apply kuwo wonke umuntu.
yikho uma kufanele ukuthi wenze into uyigcine kube ngaphakathi, uyimagine wena ukuze izoba namandla nesiqe. Bese ke yebo uyazenza izinto, uya-advertise, uyaphuma, abantu bakwazi ukuthi wenza lokhu nalokhu nalokhu nalokhu, ungacabanga ukuthi wena nje yonke into izovele yehlele kuwe njengoba kusho abantu be-new age bullshit. So ilokho ngithanda ukuthi ngikukhulume namhlanje ngoba ziningi izinto engiye ngiyibona mhlawumbe osukwini bese kube ngazi ukuthi mhlawumbe ngingalishare lolu lwazi, mhlawumbe umuntu lungamsiza umuntu othize, kodwa asifunde ukusebenzisa i-occult knowledge. Vele lolwazi kade lwaba khona, ukuthi nje thina sesaphuma sangakwazi ukulisebenzisa ngoba sesi out of practice. Kodwa uma sesingabuyela, even if ukuthi mhlambe makubiza ukuthi qasha umuntu ozokufundisa, ithatha leso step ngoba angeke uzube nayo impumelelo ngamandla akho ungasebenzisani ne-universe. I-universe iyona yenza ukuthi izinto zenzeke, wena you just show up. Wena nje ukuthi ube khona ukuze i-universe isebenze, ize express through wena. Kodwa fanele uzazi izinto ezinye zezinto okufanele ukuthi uzazi ukuthi enyangeni noma ngokwama moon cycles, understand zonke lezo zinto ukuthi mhlambe i-life path number yami ubani, okusho ukuthi i-life path number yami izinto zami zizohamba kahle mangabe ngihlela kulolu suku nalolu suku nalolu suku. Okunye engikunotisayo ngoKevin lokho ukuthi even kuyi-birthday yakhe usuke ekwitho, hayi ukuthi usuke evele nje wadecide ukuthi no random day, cha, uyakhetha nje kahle ahlele ngokwe astrological information ezomfikisa empumelelweni ngokwezigaba zempilo yakhe. Singafunda lukhulu kuKevin Fraser Amaciko, singafunda lukhulu kuKevin Fraser sabantu nje noma imuphi umuntu, ngoba ukusebenzisa i-occult knowledge kuyakuphumelelisa kuyo yonke into oyifunayo.